Bazalwane, siyabingelela kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, waseNazaretha. Siyabonga kakhulu, bantwana benkosi, egameni likaJesu. Oh, I'm so excited today. I'm so very much excited today. Sihambile sale koMpumalanga la esikhona khona, simvakashele umama lapha. Umama uzokhumbula ngake ngam-inbox lapha ku-Facebook, ngathi yazi iqiniso ngangingamazi, ngimazi after ngithi hayibo, kube ngangazi ngangize ngim-inbox, ngawuvele ngimyeke izwi nga-inbox umuntu omkhulu kangaka wama-Facebook. But-ke uNkulunkulu nendlela yakhe yokwenza izinto. Namhlanje unathi la, bazalwane bami, egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu, bafowethu. Thank you so much. Siyabonga kakhulu, bafowethu, for your support, your contribution nje ukwenza lo msebenzi kaNkulunkulu ukuthi ube impumelelo ngendlela oyiyo lapha namhlanje. Namhlanje ke sinilethele a different taste of conversation, political wise, njalo njalo, zonke lezi zinto lezi. Umama namhlanje esinaye la. Mama wami, ngiyakubingelela. Ngiyabingelela, Dlamini, inkosi. Ekugcineni. Hawu, ngaze ngakuthola nami, mfundisi, kunini? Awu. Siyabonga, mama. Yes, baba. Thank you so much, mama. Wena uyidinga introduction, siyakwazi kakhulu lapha ku TV. Hlezi wenza ama interviews njalo njalo, zonke lezi zinto ezihlukahlukene. Siyabonga kakhulu, mama. We are so happy ukuthi usinikezele ithuba ukuthi uxoxe nathi. Nathi singama platforms amancane, kodwa ukwazi ukuthi Anisibancane. Hey, ngendlela enginibukela ngayo. Hayi, usinikeza isibindi mawusho njalo ukuthi siqhubeke senze. Ngakubukela ungakangithinti. Siyami. Ngendlela I was admiring ngendlela enikwazi ukuthi nibonisane ngokwezenkolo. I-platform nje ayikho iningi. Futhi khona futhi nokuthi sikhona ukufunda izinto eziningi njengabantu abakholwayo. Nabantu akumamabhizinisi nabantu abakupolitiki. Siyafunda njalo kuwe. Mama, siyabonga. Uma uba interviewer basiza nathi. Ah, mama, siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Mama, ngifisa ukuthi ke sixoxe kafishane, kakhulukazi this is a Christian platform. Lena ke platform yabazalwane yebandla likaKristu, njalo njalo. I think it's for the first time ngimema umuntu oyi-politician. Sengimema umuntu oyi-politician yaqala. Qala nqa. Sikaye samema umuntu oyi-politician. So, umzalwane osindisiwe. Umzalwane. Ngiyathanda indlela oyilungisa ngayo. Ya, umzalwane yaqala nqa ukuthi nimeme umzalwane osindisiwe. Okuyipolitiki. Okupolitiki. Mama, mhlambe naba nabazalwane basibukela lapha emakhaya. Ngiyazi ukuthi even abazalwane nje basibukele ba abanye ngiyazi ukuthi baye ba baya engage kuma politics, njalo njalo, zonke lezi zinto ehlukene. Mhlambe mama, ukubaluleka nje komuntu oyikholwa ukuthi akwazi naye ukuthi abe yingxenye yoma indaba zokuvota, njalo njalo. Mhlambe ikhona indlela yokubaluleka kulokho, more especially siphila kulesi sikhathi esiphila kusona la khona yonke into, ama decisions wakhona ku count ekuthenini ukuthi uvotile futhi uvote kanjani, njalo njalo. Kwesinye isikhathi ngiyazi ukuthi uma usuke ungumzalwane, ngihlezi ngithi mina it's either uvotile or awuvotanga, but you'll be affected somewhere somehow. So mhlawumbe ukubaluleka, mama, nje kokuthi umuntu owumzalwane naye abe ingxenye yabantu asuke bevota. Kubaluleke kakhulu ngoba uma uvota kusho ukuthi ngamagama kunezinto ozama ukuzilungisa ku-constitution lesibekele yona njengase South Africa. Ukuvota komuntu okholwayo kusho ukuthi ngamanye amagama kunezinto afuna ukuphikisana nazo. Kunemigomo ebekiwe ebekwe uhulumeni. Thina esikholwayo esingahambisani nayo. Bazokutshela ngokuthi kuvumelekile ukuthi u-abort umntwana. Bazokutshela ukuthi ama-gay nama-lesbian mawashadane. Thina siyakholwa. Asiyazi leyo nto ngokweBhayibheli. Manje ke uma uvota njengomuntu okholwayo usiza ukuthi kushintshwe i-constitution. Unfortunately, where we are seated, Dlamini, sinama political parties amaningi. Amaningi, yes. Kodwa ngabe bewabalwa bewuzokhona ukuthi ube namaqembu aphikisayo azobe ame kahle ngokundaba zokukholwa. We know ukuthi there are political parties ezikhona ezokukholwa. Ngisho sinayo le yakababumishwe. Sinawo namanye futhi ama political parties bakhona futhi nabantu abakholwayo abaphikisayo entweni ze constitution yase South Africa, but kubaluleke kakhulu ukuthi siphume ezindlini siyoba novo. Akusizi ukuthi uhlale ekhaya uthi angiyi ngoba mina ngiyakholwa. That's right. That's right. Okusele bathi umuntu wesifazane athathe isibongo sendoda, mhlolo omunye lo. Thina sazi kahle ngokukholwa, so okusele sivumelana nezinto ekungasiyizo njengabantu abakholwayo. So kubalulekile ukuthi uma ukholwa uphume uvote, uvote right, ungenzi amaphutha esiwenzile thina. Sesiyabahambela phambili, sesiyapheka ukuthi oh, namaphutha wethu la sinawo khona. Yes. Mama, usumdala lapha kulezi zepolitiki. Usuneminyaka eminingi kakhulu. Emingaki iminyaka vele ulapha kuyipolitiki? Iwu-3. Uyazi ukuthi iyabalwa. Iyabalwa. Ngiqale ngo December 2023 ukujoyina inhlangano MKP for the first time in my life. Serious? I've never joined any political party. I've always bengilibele nje kuphela ngisponsorisha i-ANC, ngisebenza ne-ANC, ngiyi-activist, ngu-president wama-truckers. That's why ngibiza president kaningi ngoba ke ngiya-advocate for ama-truckers, ngiphinde ngibe u-chairperson wama-truckers ku-SADC. Ngisakhuluma nabo namanje, nayizolo bengikhuluma nabo. O-Zambia, o-Tanzania, Botswana, they still report to me ngokwe-trucking industry. So bengilibele ngibakhulumela makunezimo ezingekho right eSouth Africa. I-organization yethu iTASA is the only organization emele emabhizinisi wama-truck. Manje bengi-advocate, mangi-advocate ngangisiza iqembu le-ANC ukuthi sikwazi ukuthi kusetshenziswane, kodwa mina nje ngineminyaka emithathu or noma less than lo 3 years. Uyangithusa mama, ngizwe le. Mina ngitshela ukuthi nje ubuyimember yayi-ANC because yesabona kakhulu na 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 nabaphathi abakhulu laphana. No-president uRamaphosa bafaka leso sithombe kuphela. Yes, no president, yes. Kaningi kaningi sasikubona futhi kwi-MK. Yes. Kwi-MK nakhona wasuphuma futhi. Yeah, ngaphuma ku-MKP ngezizathu ebe besiprotect ukholo kwami. Sibe ne-incident, yakhumbula leya kaJaji uHlophe? Yes. And ngicabanga ukuthi le interview isisiza kakhulu ngoba ifundisa namakholwa. Masifika kupolitiki asifani nabo, asiphuza utshwala, asiwenzi umshosha phansi, asichange ama suitcase, asiphili kabi njengabantu besifazane. So ke lokho kukenze ukuthi ngibone ukuthi njengabantu abakholwayo singakwazi ukumela iqiniso ngaphakathi kwipolitiki. Njengamanje mama, sisikubonile uphumela obala ukuthi njengamanje ku-Action SA. So kwi-Action SA, mhlawumbe ukungena kwakho mama, ngiyazi ukuthi uma umuntu ephila nje uphile nabantu abamthandayo. Ngiya ngibona lapha nawo social media kunabantu nje abakuthandayo. Ukuba ukuthi uma uveza into osuke usuyiyo nabantu babe ingxenye yayo ngenxa yokuthi bathanda wena. Nabo bagcine sebeyingxenye yayo. Yes, ngenxa yokuthi nje abantu bathanda wena uqobo lwakho. Mhlambe mama, ngokwakho ungazi ke nami mhlambe ukuthi wena ke uzobudlala yiphi role kwi-Action SA, kodwa church wise there is anything mhlambe, ake ngithi uma ngithi church wise mhlambe ngikhulumela ekutheni nje abazalwane, mhlambe ikhona into mhlambe ongathi ayi, yabona abazalwane uma bengavotela lenhlangano, ayi, inazi izinto engizokwenza sure ukuthi ngiyaziprioritize kakhulu for the benefit of a church? Kuzojabulisa kakhulu ukubona abafundisi besukuma. Mhlawumbe angibuyele emuva kancane. Ngalesikhathi ngijoyina uMkhonto weSizwe, ngawujoyina kanti yonke into izogijima ngejubane, yashiya kwaba nezinto ezingenzeki endleleni. Uma ngihlele ecourt ngabona ukuthi kumele ukuthi ngiyekele le ntambo, ngiyibone ukuthi kunezinto efanele sizilungise ngokaNkulunkulu. Mangifika ku Action SA, into yokuqala eseyakhulunywa laphana indaba yobukhosi kuma negotiations. Angisho, akhumbula kwakuna 17 political parties, bafuna ukuthi sikhethe kuyodwa. Ma negotiations kwakhulunywa, uma kukhulunywa sekuthiwa ke kune role engidlalayo yokukholwa. Ngangisindisiwe, Dlamini. Ngishumayela Awu bakithi. uJesu inkosi nomsindisi, ukukholwa kwami. Eish. So ke yabanjwa le ndaba ukuthi hayi cha, uyakholwa lo. And then beke into engithandile nge-Action SA, Action SA ithe kwi-meeting yathi kunomuntu esingambeka ukuthi ahamba yobheka abafundisi bonke. So kunomuntu okhethiwe ke ku-senate. I-senate ifana ne-National Executive Committee, ngiyingxenye yayo, ngiyahlala kuyo, is the highest decision body ye Action SA. So mangihlala kuyo ke, sase siyamkhetha ke lo baba, umfundisi Pastor Mutli, uyena ozosibhekela abafundisi. Sesi-create-ile ne-WhatsApp group yabafundisi. Kodwa into ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi fanele ukuthi singayishiyi ukuthi i-Action SA ayikakayi kwi-conference. So i-constitution abasasebenza ngayo is an interim constitution. Manje uma abafundisi besondela, fanele sihambe siyogcwalisela lapho emthethweni. Yabona i-CRL manje yenzani abafundisi? Ithi kungasashumayela ivangeli leli elikhulula umuntu. Kushumayela ivangeli ngale kungasokushiya ukuthi uyamuzwa uMoya oNgcwele, kuthiwe uJesu uthe kuphela, kodwa ungangeni endabeni ukuthi ngizwa uMoya oNgcwele ethi, "Dlamini, asithandaze." You Manje can't talk to God. Yeah, you can't talk to God. You cannot even claim that you've heard a direction from God, yet iBhayibheli lithi sihambiswa uMoya oNgcwele. So uma sikhona ukukwenza lokho, sizokwazi ukuthi singene njengabafundisi, sikwazi ukuthi makubhalwe i-constitution siyibhale kahle. Nginethemba lokuthi njengokuba uPresident Herman Mashaba ekholwa, sesisendaweni right ezokwazi ukuthi size wonke umuntu okholwayo ukuthi athole i-chance yokubhala laphaya. Ukukholwa kasisho ukuthi mhlambe thina asikholwa nabanye abantu, singcono kwabanye, kodwa sizobahlanganisa bonke, sibambisane ehe ukuthi kwenziwe umsebenzi ukuhambisa ukukholwa ngokwe-constitution. Sizokwazi ukubhala lapha kule constitution yethu ye-Action SA ukuthi besicabanga thina ukuthi abantwana baphiliswe kanjani, i-religion ayibuyisele ezikolweni njengoba seyingasekho. Bayivalile nje. Sizokwazi ukuthi uma ngabe sesithatha ipower, sikhona ukuchallenge the constitution itself, ngoba for the first time i-Action SA inama seat awu6 eParliament. So bangene manje ngo-2024. Imali. So ngaleso sizathu leso kuyakhomba ukuthi singacela ukuthi sibe ne-representative, umuntu ozosikhulumela njengofundisi, njengamakhosi, lezo zinto lezi bebengenazo. So your role, mama, laphana kwi-Action SA, angazi noma mhlawumbe ungayi-disclose yini, ikakhulu kakhulu oza nayo kakhulu, more especially nje mhlawumbe sesingasabukeli nje ngokwabazalwane kuphela, mhlawumbe nane role yakho lapho kwi-Action SA? Laphana ngibekiwe ngu-chairperson wobukhosi. Yeah, okwamanje imina engiphethe iTransvaal ngobobukhosi. ITransvaal uba lo Mpumalanga, uyakhumbula kusasa kusesekudala bebabizwa iprovince ayibizwa iTransvaal. Silibuyisile lelo gama lelo ngoba silungisa indaba omhlaba. Kunama meetings esibe nawo amaningi no minister, and kunama document aphumile ukuthi umhlaba uyabanikeza eMpumalanga. So manje ke ngizoba uchairperson we ubukhosi, all royal houses ngaphansi kwe-Action SA. I-Action SA izoba nomhlangano omkhulu ozoba khona la kuhlangana khona bonke ubukhosi, bese kuyakhulunywa. So ku-progressive ngaleyo ndlela. So i-role yami leyo kwenza isiqiniseko sokuthi ngihlanganisa u-Action SA nabantu bobukhosi. The birth right yobukhosi, not laba beContralesa. Yeah, kunalaba beContralesa ababekiwe, bathenga isitifiketi, basibe cha, abazelwe ngasebukhosini, ibona esosebenza nabo ku-Action SA. So babile nomhlangano no-president we-Action SA, so wanginikeza that role ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi ngiyababutha, ngiyabahlanganisa, bese ngiyabaphatha. Kanti naku-Transvaal Kingdom vele bengilibele ngu-chairperson yabo. So sesiyahlanganisa-ke, sibamba izindawo eziningi, ama-province amaningi. I think ama-province wethu awu-7 manje. Baningi, they are more than 8000. Kodwa-ke asigcilanga kulaba abanikezwe ikhundla ngoba bafuna ukuthola imali. Sikhuluma nalaba esine background yabo ukuthi ubuya kuphi ebukhosini. And then i-role yami yesibili ukuthi ngizocampaignela i-province. Njengoba ubona nje, ngiyazama, ngiyacampaigna, ngicampaignela i-province ku-Action SA yaseMpumalanga ukuthi ibe khona, ibonakala, ibe visible. Bekuyinhlangano nje encane eMpumalanga. Bane-seat eyodwa e-legislature. I-seat eyodwa can give you about 20,000 votes. Kodwa manje ke sesishintsha igere, manje sigijimisa umasipala, kodwa sigijimisi kakhulu umasipala, siya ku-2029. Yeah, ku-2029 sifuna ukubona ama-city lapha ashintshile. Sifuna ukubona u-premier we-Action SA lapha, nabo minister be-Action SA. So umsebenzi wami lo, makungibiza ukuthi ngingalali, Dlamini, hayi, ngamane kungalalwa. Yeah. I love that. Ngamane kungalalwa. Kuyasetshenzwa. Ngoba fanele sithathe abantu abakholwayo, sibabuyise ngapha. Sithatha abantu abanobukhosi, sibabuyise ngapha. Lento ukuthi inhlangano uthola ukuthi ukhansela ukhona endaweni, kodwa umuntu oyedwa lapha oyinkosi, ilo undaba ezitho oyedwa ureporta ku-council, hayi, akusikuhle. Kanti thina sibantwana babo. Yonke le nto lefanele siyilungise, lento ukuthi uma siye kuma programs uthola ukuthi abafundisi bayabalwa, baya ngoba bayokhokhelwa. Cha, fanele siye kuma programs, sithatha abafundisi babe baningi, bafike bathandaze, bakhiphe wonke lo moya le mibi le. Sithandaze, sikholwe, ukuze makufika isikhathi sokuthi sivivinye ukutshontsha. Eish. Dlamini, mina ngingakhona ukukhuluma ngoba mina phela, ungakhohlwa, ngithola ama-clean audit, angikweledi kukholwa, angikweledi ukukholwa mina, ngithola ama-clean audit wodwa. Ya, angitholanga nginecala enu, bangivulela ama-case awu-7 emaphoyiseni angekho. Serious. EMpumalanga, yebo. Ngathola ama-SMS, ama-case nami avale wonke ngoba anginacala. Ngifuna nokubuza ke mama, indaba yokuthi beke ngasho ekuqaleni ngathi kunabantu esuke ukuthi bathanda wena. Bayakuthanda, wonke ama decisions wakho uthola ukuthi uyawenza, ukuthi mhlawumbe bayawa endorse. So labo uthola ukuthi mhlawumbe bake bajoyina i-MKP just because bakubone uyijoyina wena, and then umama usuyashintsha futhi manje usukuyi-Action SA, maybe ungathini kubona? Banami bonke, ayikho into engizobatshela yona. Ngoba ngumholi oneqiniso, bonke bahlezi nami. Abangekho banamagunya ukuthi benze iy'nqumo ebezithathayo, kodwa nje ku-100%, 95% kimi. Ayikho into engingabatshela yona. Ngizobatshela nje into eyodwa, ukuthi ngizochubeka ngithembeke kubo, ngizochubeka ukuthi ngiphile kahle, ngizochubeka ukuthi bangibize umama. Kunabalwayo phela bathi, "Mama, mama, mama omncane kangaka, mama, mama." So mina ngiyabathembisa ukuthi angeke ngibathathe ngibayise la ngingase right khona. Ubesingazi ukuthi kuzokwenzeka kanje ku-MKP. Ngifake i-statement lapha ku-Facebook, ngathi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. And nabo ngiyacela futhi ukuthi bangabheki emuva. Kwesinye isikhathi uyakwazi ukutshala, utshalele omunye umuntu, kanti fanele ukuthi uphinde utshale futhi. Sometimes akufanelanga Now Dlamini, you've been through a lot. Akufanelanga uthi wenzele umuntu oyedwa esekuphoqile, nawe sowuhlala phansi soyakhala. True. Kufanele usukume uyokwenzela omunye futhi, usukume wenzele omunye. That's where uNkulunkulu angavumi ngumuntu and uNkulunkulu uzokubusisa. Buka ukuthi kube lula kangakanani ku-Action esekungena, kube lula. Buka ukuthi kube lula kanjani ukuthi bathathe bonke labantwana bami, bababeke endaweni eyodwa, baba accommodate. Ukukholwa lokhu. Buka ukuthi wonke lamacala bebangibeke wona awekho. Kholwa lokho. Yo mama. So uNkulunkulu uyema nomuntu okholwayo. Yeah, ne. And akashintshi. Kanti ke bekufanele ukuthi bayenze leyo yonke leyo nto ukuthi bakwazi ukusiza wonke umuntu azobona ukuthi phila kahle. Izothi mase udinga usizo likaNkulunkulu bese uyazibonakalisa yena. Bheka kulula kanjani. Angikhumbuli ngaleli langa elilodwa kuthiwa kune political party ehlanganisa abafundisi, kuthiwa bafundisi, sitsheleni ukuthi sithini constitution yethu. Akujwayelekile. Angakakuzwa. Kunalokho hlezi be-sideline wabafundisi. Ngigcine mina ukuthi yibona abaqala ipolitiki esontweni. Eish. Yakhumbula ukuthi i-ANC izalwe esontweni. Kodwa manje abazalwane sebenza ngathi ipolitiki ayikho, kodwa yibona futhi abaphinde bathi i-ANC yazalwe esontweni, ukuthi bashiyene endleleni. So manje i-chance enhle ukuthi khanjwe kuyoshintsha i-constitution, sibalalela abafundisi. Njengoba upresident asithumile uHerman Masha, babeke lo senator ukuthi abe uyena obhekayo, sibalalela abafundisi ukuthi bafundisi bathini, basitshele into abayifuna. And into engijabulisa ukuthi abafundisi bajoyinile Action SA. Ngibachazelile ngathi, bafundisi, nayi indaba, asilambeni soyilungisa. Maybe Mama, what are also future plans for Action SA? Kungesesikho nje okwabazalwane kuphela. Maybe other future plans for ama South Africans, njalo njalo. The plans Action SA is that when we they have reached a threshold yama branch, sesiwalontshe kahle wonke, sizoya ku conference. So abantu bangathuki bathi nakhona kuya appointwa, akuna conference ya ku conference. Lama policies abakhuluma ngawo, ama plans we Action SA ukuthi banikeze wonke umuntu wase South Africa i-chance ukuyobhala. Asikwazi ukuthi sithi kune item eshodako ngokukhulula abantu kodwa singakayi ku conference. Fanele sifike ku conference, bese masifika ku conference bese siyaziphawula ke lezi zinto ukuthi yiziphi izinto esizidingayo ukuthi zenziwe lapho. Ziningi, angifuni ukuzibala manje ngoba ngizobala eyodwa kanti ezinye ziningi, bese bathi uyambona kumama ubale eyodwa kanti thina sifuna izinto eziningi. So kungcono ngithi ipolicy ivulekile ukuthi mabeze kuhlalwe phansi kukhulunywe ngo-conference. I-conference izoba khona as soon as si-reachile threshold. Ama-negotiations sibe nawo, Dlamini, sibe nomhlangano namakhosi. Lento engiyikhulumayo ayiveli kimi, ivela kuma-representative abekhona la athunywe izingwenyama, abanomhlangano nopresident uMashaba, kwakhulunywa yonke leyo nto lapho. So akusiyi ukuthi mhlambe lento engixoxa nawe la ngixoxe engakhulunywanga nabantu abadala abarepresenta mina. Cha, bafikile impela. Bafikile impela, bafike bahlala phansi, kwabhalwa ama minutes, kwathatha isinqumo. So ke la sikhona manje, i-Action SA ikwenze konke lokhu ebesicabanga ukuthi kuzwisa ubuhlungu. Ngaba nje amandla kaNkulunkulu enza lokho ngempilo yomuntu, akekho omunye umuntu ongakhona ukwenza lokho. So la sikhona manje kuyajabulisa ngoba noma nabafundisi futhi phinde kaphakanyiswe emhlanganweni, kwathiwa hayi, religious. Kwathiwa emeetingini ubani ozorepresenta osigadela abafundisi. For me lokho kusho kukhulu. Kuko konke, ngoba ngangikhona ku strat plan, ngangikhona ku planelwa abafundisi, ngangihleli lapho, ngangihlezi kwathiwa uma ngabe kukhona esikushoyo ongakwazi, we part of the decision, uzabe uwe uthi thina sikulimezile. Kodwa upresident Herman Mashaba ungithathe wangigona, wathi thi ngukuthatha ngukugona, umsebenzi wakho Uyabonakala, kodwa kubaluleke kakhulu, you've got a heart for the people, and I do, and unginikeze lokho. I-Action SA ihambelana nale yokuregulate kwamasonto? Cha, ihambisani nalo. I-Action SA ayihambisani ngoba ayikakashongo lutho. Ayikakasho, ikhuluma nje ukuthi illegal immigrants. Oh yes, ngithi ngifuna ukuya lapho futhi. Yes, nakuleyo mama. Yes, nakuleyo mhlambe bayabona abantu abazalwane, kakhulukazi ko KZN, indaba zama illegal immigrants. Mhlambe the stand sayo i-Action SA, anganoma mhlambe seke saphumela public ukuthi imephi yona ngaso. Iphumile. Asiqale ku freight industry ngoba uthe singakhuluma ukukholwa kuphela. I've been vocal about that ngingakafika ngake Action SA. The reason why ngingavumelani nabantu ababuya ngaphandle babe khona eSouth Africa ukuthi mina ngine document eneqiniso lapho. Kanjani? If you look at the trucking industry, a truck driver uza eSouth Africa, uma kafika eSouth Africa afike athi, "Bengize la ngithi ngizovakashela umza wami, kodwa ngiza ngihamba nge-heavy load vehicle." Uya lapha ka-RTMC, wenze application, bese ku-application bamnikeza i-permit yokuthi angashayela eSouth Africa, bese nakasahambi. Uma ya ku-Home Affairs, uthola ukuthi ku-Home Affairs akanayo, is not a scarce skill, akanayo incwadi ethi you are here to drive a truck yase South Africa because it's not a scarce skill. Yet i-Department of Labour ithi yamprotecta ngoba is an employee according to the Bargaining Council regulation. So mina ngiya le web leya, le confusion ngi-understanda kahle. So sine document yayo yokuthi indeed our government is failing our people and they are not honest endabeni zabantu bokuhlala from eAfrica. We are one as Africans, but they are not fixing the facts. I've visited ama countries lawo engikutshela ngawo ku SADC region wonke, angeke ukuthi umthole u-truck driver wase South Africa lapha. Yo. Angeke uze umthole. Emadoda. Besise Zambia, akekho. Besisiye DRC, akekho. Besise Namibia, akekho. Saye Botswana, akekho. So indaba ndaba la, it's about the policies of South Africa and yibona abasixabanisayo abantu begovernment yethu, i-Department of Labor, the Department of Transport, the Department of Home Affairs is chaotic. Uma lo ethi, uma thina sithi, angisho, khumbula ukuthi ize yagcina na ku-ATDF. I-ATDF iza kanjani? Nathi we advocate for that because we said truck drivers, you cannot go come to South Africa. Do you know ukuthi i-license yaseZimbabwe ayi-expire? Ayi-expire. Insimbi, i-driver's license yaseZimbabwe bayiprinta like kwinsimbi. Yes, so thina we are sitting with a fact document, asiyixoxi nje. We are not saying ukuthi asifuna abantu abavela kwamanye ama-countries. We are saying ukuthi the government of South Africa has failed South Africans without being true to their own laws or rules. They are not true to themselves ngoba if eyami license after ishise ishintshwa ne 4 5 years. Yeah, 5 years. Uthole lapha, Dlamini, sengifunana nabo A nabo B lapha, nabo D nabo C, laba baseZimbabwe. Waya waya. Iwaya waya, ugugela lapha etruckeni, but yet to drive eSouth Africa. That's not fair to South Africans. If you are saying the unemployment rate is high, yet unemployment rate yenziwa yithi. As South Africans, as the same government, it's not correct. That is why fanele kuvote. Coming to indaba ye-Action SA, i-Action SA is supporting ukuthi we should not have illegal immigrants in the country. They are supporting the voices of South Africans, ukuthi ama South Africans, they are not, they are saying ukuthi lento ama foreigners is not correct. So I am supporting that nami. Angifuni nje mina, angifuni nje ukuthi ngilibele ngiyalena le indaba le yama foreigners, ayingihlali kahle. Abapakishe bahambe. Bayamosha. Bayamosha, and akwenziwe kahle, masingarotshwa igovernment yethu. Bathi hayi, they are here but they are not here. Mara they, how do you say illegal, umuntu ahleli la ayenze ispaza shop, but kufanele ukuthi aba-investe 5 million, aba-investi lutho? How do you sit here, mina nawe sila, ngokunika abo-truck driver? Into esisazoyibheka, ngoba there is a big project that we've been talking about, road to rail. Siyayibuyisa that project. Kuyofanele ukuthi kukhulunywe ukuthi truck drivers, asihlukaniseni phela, hambani emakhaya, sikwazi nasifika nomthwalo nge-rail lapho, nuthathe no-unhooke, nuyise to the nearest country. Asenzeni ubulungiswa to South Africans. That's all that I'm appealing. Maybe omunye umuntu angathi hayi, it because maybe in South Africa there is a scarcity of skills. Maybe ungathini kulo muntu lo athi maybe mhlawumbe nje that's why ku-outsourca, uthothi maybe mhlawumbe abaqashi begcine ba-outsourca outside the country njengabo-driver, so kugcine kukhona laba Ayikho leyo. Ungena ku-Home Affairs, you type in scarce skills in South Africa, izokunika ilist. Akekho nje udriver. Uzangitshela, uDlamini, khona umuntu ongawazi ukushayela? Nami nginje i-trucker, ngake ngathi ukudlala ngayo nami nginje, akekho. And asinaqiniso. Kuyofana ukuthi ngempela ngempela ugovernment ilungise lento, ngoba is not a scarce skill, whether to drive or to have a shop in South Africa or to be employed la kuma restaurant. It's not a scarce skill to be employed ku restaurant as a waiter. No, it's not. It's not on the list. Kunama critical skills, seriously. So if you want to build a power station, you want to bring in an engineer from other countries, that's where you can talk about serious serious positions ezinjalo. Kodwa even if you go to other countries, uthola inesi lase South Africa, uzothola inesi lase South Africa liclarifye kahle ukuthi uhamba uphethe ipassport. Ah, mara siyarotshwa eSouth Bona Africa. bala illegal. Awu, Ama-South Africans abaphathi nepassport bahamba yonke indawo, bashaya abantu, bayababulala, akunankinga. Bayadutshula abantu, akunankinga. Bekufanele bahlale bethukile ukuthi ngila for 90 days, nayi ipassport yami ngiphethe ngesandla. Abathukanga, barelaxile, baze basenze nale inwele lezi emasaluni sesijwayele. Dlamini, Ibona. Kinga le fanele ilungise. It's not a skill skill ukuthunga umuntu ikhanda. Silapho ke. Okunye mama futhi, kuyona le yama illegal, yabona, ngike ngabona lapha kuma social media kukhona ngathi bu driver bedrive imoto, but ngaleli khadi leli lasema Shoprite. So ba fake kwangathi license. I-license, yeah. Bafaka amaphepha kwangathi license nje, you see. So i-Action SA mhlambe, do you have any plans to deal with this influx of illegal immigrants, njalo njalo? Maybe omunye umuntu angathi hayi, mhlambe ngabe lokwenziwa indlela zama border gates. Omunye mhlambe angathi hayi, vele ngamele kwenziwe indlela zemisebenzi. I don't know if you have any way of dealing with this issue. I-Action SA ikhuluma straight, let's fix South Africa, and we've proven i-capacity eTshwane ngo-Dr Nasiphi. Ngihlala khona phela, ziyabonakala. Ziyabonakala. Eish. Action SA ithi uma kuthathwa ipower, let's fix South Africa. Ngamanye amagama, i-South Africa was once better. Angisho ukuthi ngesikhathi se-apartheid. Ngichaza ukuthi we were supposed to keep the momentum going and keep everything as is. So ama-plans we-Action SA mayelana nama-illegal immigrants is that they are putting ama objections nama-engagements eParliament to debate, because remember, eParliament kunama-portfolio committees la khona ku-engage zonke lezi zinto. We do have a representative ku-Action SA ekhuluma lokho, kodwa we win this country as Action SA. Let's fix it. And by the way, Action SA akusi DA light. Herman Mashaba kasimhlophe. Awusesifela njena saba namabhizinisi, kodwa singabo singama-light ngoba sinamabhizinisi, ayikho leyo nto. Asi-DA light. No, cha, i-Action SA. Yezwa? Eish. Shuthi ngamagama amasosho njalo fanele ukuthi uthi NFP, i-IFP, i-IFP, bese uthi NFP light. Bese uthi ANC, bese uthi MK light. Light, yes. Isho ukuthi ama-light nje. Kusho ukuthi kusho ukuthi khona enekhala enkulu, bese kunale ngathi light. Njengawe nawe simhlophe nje, si-light. Light. Bese kuba khona nalaba abadark ke, yayibona leyo, kodwa okusele simnyama. Akushintshi lokho. But it's light. Yeah, so Mawuphuka. So black light. But singabantu abamnyama. Mara sibantu abamnyama. But on a serious note, we cannot decampaign on something that does not have facts. I'm happy ukuthi uPresident Herman Mashaba is coming to Mpumalanga next week on the 25th. And sizobe siseholweni or an open field, depending on inamba yethu. Uzokwazi ukuchazela abantu ukuthi ubani. Wachazelile amakhosi ukuthi ubani. Bafike naye bathi engathi bathi uyi-DA light, wathi ithini ngini-unpackele. I cannot be in a political party that is a racist. Oh. I don't agree with racism. Yo, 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 yo. Ngathi ngihlele ecourt, icourt ikhipha i-verdict, ngingakayikhiphi ngathi let it go. Kwathiwa hayibo, ngathi liyekelani lento, ngoba ngangibona ukuthi I cannot be in a political party emelene nokukholwa kwami. Yo, mama. uNkulunkulu siyambonga kakhulu, mama, ngani ningabantu besifazane. Kodwa nikwazi uku-occupy such positions and make influence in our country in a good way. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu, mama. It takes God to be in such a position Amen. and be more influential on top of that. So uNkulunkulu siyambonga, mama, kakhulu, siyamdumisa ngani. Nabazalwane nje lapha emakhaya, ngiyazi ukuthi futhi nje ngoba ulokhu uyiveza kakhulu nendaba yobuzalwane bakho, though you are in the space somapolitiki and stuff, la khona okwaziwa khona ukuthi izinto ezikanjena maningi ama-compromise ewenzakalayo in terms of i-gospel and stuff, kodwa ukwazi ukuma and ukhulume, ube vocal about what you believe in and Asikwazi ucompromise, asikwazi ucompromise. Uma ungena nje kapolitiki, thana ngisindisiwe, ungalibeli uma ucompromise, kusho ukuthi ngamagama uyifihlile le ndaba, bese uphila kabi-ke, bese nini bese bakuthola ukuthi umzalwane, bese kanti wena usumzalwane. Eish. You can't compromise. Lokhu uphila ngoku-understand lapha kuma Yeah, you can't understand, uyakholwa. What is it that you're understanding? And I think iloko kwenza ukuthi abantu bacabanga ukuthi i-character yami is quite strong. Kumele iqiniso, and iqiniso unfortunately ilona abantu abangalifuni. Oh, mama. Yeah, iqiniso ilona abantu abangalifuni. Bafuna ukuthi sithi hayi, yazi bekathi uthi uDlamini, iqiniso ilona elizosikhulula, and ukukholwa kwethu fanele kube neqiniso, and iqiniso fanele siliphile ebantwini. Ukwazi ukunginikeza imali, uthi ngoba phela manje you comrade nawe phela bamba la, cha, ukwazi. Fanele ukuthi u-lead-e ngeqiniso. How I wish singawina le country sibazalwane, sikholwa, sibaningi. Wow. Oh. Bese siyathembeka, bese sishintsha yonke lento, siyibuyisele esimeni. Abantwana bambe baye ezikolweni bathandaze, nathi siphile kahle ubungcwele, konke into kuthandazwe, silibe sithi God bless South Africa, kubusiseke yonke into, nale nalotshani ibusiseke, abantwana bethu babusiseke. Mawuhlangana nomuntu uthi God bless you, yonke indawo la hamba khona edrobheni. How I wish. Ngathi singaba yet basazi ukuthi we are vocal. And mama, kwenziwa yini vele la e-South Africa? Kuneyindawo nje, ikakhulukazi ngale koPitori futhi KZN, there are other parts of places like that, uthola ukuthi kunendawo kwaziwana nje khona ukuthi hayi, yabona ke la, this is a no go area, indawo egcwele ama-foreigner le, futhi amaphoyisa they are aware of that, nani nani nje abantu they are aware of that. Gcine sesi-understand ukuthi hayi, yabo nje ePitori kunendawo nje siyibiza sithi iseLagos. Sithi iseLagos ngoba kuyaziwa kugcwele ama-Nigerians. Kanjalo futhi nase-Durban khona ezinye iy'ndawo kwaziwayo nje khona ukuthi hhayi-ke la la indawo zaza, and uthole ukuthi mhlampe uma abantu base-South Africa mhlampe they rise against that, uthole ukuthi amaphoyisa they will against with South Africans who are trying to deal with such issues. Kwenziwa yini izinto ey'fana nalezo ukuthi bayazi, hhayi ukuthi nabo abazi, bayazi? Bayabakhokhela. Nayi iMadlanga iyaba-expose. Ngaphandle kwaMadlanga, nathi nami nawe siyazi ukuthi uyakwazi ukuthi uye e-police station, ufike e-police station, uye lapha la i-downtown abake bashaya umuntu, nabashaya umuntu bamvalele, besi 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 besihamba ngiyothenga igrocery dala, sihamba sithi sihambisa isiphekiso eKZN. Ma maba sesebhizi laphayana, base baxabana nomunye wabo laba bobhuti laba abangibhekayo, abaxabana nabo, balwa esitolo, balwela ukuthi kuphuke angazi ibhodlela or yini lapho, or kuphuka i-drink or yini. Bathi laba bami, hayi, soyikhokha, but why niyiphulile? Badelela, bafonela amaphoyisa lapho, babiza amaphoyisa, bathi, "Maphoyisa, wozani nizoshaya labantu." Hayibo. Amaphoyisa azagijimela impela ngeveni nje, afika. Mafika amaphoyisa, one of my PA wangifonela. Nakangifonela sebeza ukuthi, "Hayi mama, Mama Mary, ungakhathazeki. Hayi Mama Mary, hey, abasi right labantu." Sabaya sababayekela, but babize ukuthi bazoba arrest, and apparently they do that all the time, they arrest them, ba arrest abantu bethu abamnyama, arrestele ukuthi phuka ibhodlela, umuntu athi ngizolikhokhela, bam arrest. Uyabona ukuthi amaphoyisa angeke aze aba ayobakhuza ukuthi bahlaleleni kule ndawo, ba-dominate yonke indawo. Usaba kuphi ukuthi seLagos lapho? Lagos. Ya, no, i-serious, iyayizwa ukuthi yaseNigeria. Thina nathi sinayo la i-downtown, lesitrada lesasihanjwa, gcwele wona wodwa, angeke uhambe lapho. Nala ikhona iLagos. Akunalagos lana mani, mdlamini mana ngizazi into lona downtown lana yalana ukuthi, but banamagama abo, magama Ngisho ukuthi angithi aba heavy. Le bathi iLagos ngenxa yokuthi ama-Nigerians. Nathi lana kusho ukuthi nala ngcono sithi ama-Nigerian. Ngcono sithi Lagos nathi la eWoodbank. Ama-Nigerian Bantu nala. basemalahleni, nathi sine Lagos. Hawu, amaphoyisa aza abe noLagos nje. I-government yethu befanele ngabe ilungise leyo nto yonke. Oh. Yindaba benze ukuthi ama-Africans axabane. Who's creating this fight? It's not the activist abasukumile le KZN. It's not the activist abasukumile eGauteng. It was created by our own government. So if upresident ema eparliament, President Ramaphosa manje ema eparliament athi ningalwisa ama foreigners, ucreate leyo nto. Bekumele yena athi as u-government we are dedicating to make sure ukuthi siklina le mess esiyenzile. I-mess ebayenzile bazoyichacha nje, sekunabantwana abazelwe sekuhlangahlangene la. Sesisonke. Kodwa manje asisakhona ukuhlukanisa even the budget. of any government institution cannot cater for us because inumber yethu is bigger than the number ye-budget. Oh. That's why they are not performing. Oh. That's why there is an increase of unemployment, kune-congestion. Everything that you do, it's costing South Africa. So they must admit and say ufuture ngeke, angeke baze bayivume leyo nto. Yiko sifuna amakholwa nje azosuka bathi, "Lalelani." Dlamini, uyazi ukuthi ngake ngenzani? Ngake ngalauncha i-safety awareness campaign yama-truck e-South Africa. Ngoba umuntu uqala ukuyilauncha, i-call engayithola bathi u-admita ukuthi ama-truck asabulala abantu. But no, I'm admitting that I'm a leader. And therefore, the employers are doing something wrong, the employees are doing something wrong, and the passenger cars are doing something wrong, the taxis are doing something wrong, buses are doing something wrong, including truckers. So the truck on the road, all of us, we are responsible ukuthi sitshele umphakathi wase-South Africa ukuthi we must take it upon ourselves to continue those campaigns. Angisawaboni ama-truckers, but I launched that. Ngayilauncha, ngaqala la eMpumalanga and I went to other provinces. Kulowo nyaka lowo, that month esalauncha ngawo, i-percentage yama ye-statistics sokufa kwabantu endleleni sehla for the first time. Ngikhumbula uminister wathi after more than 10 years sadropa that statistics, ayibeka phansi. Yabona ukuthi if you can have leaders that take accountability and agree, we made a mess, we are fixing it. What ayina constitution leyo, ayifuni constitution leyo. You can't be a comrade forever as a leader. Yes, you must be able to say, "La ngihlulekile la." I-leader fanele isho njalo. Asilungiseni. Accountability. Mina ngathi ama-truckers sawabulala abantu kakhulu, asiyeni emgwaqeni siyobatshela ama-trucker bethu ukuthi let's do things right, and we did. Kwehla ama-accident. Bengisakhuluma with i-deputy president yethu manje. I-deputy president ngangena kupolitiki, nayekela abantu bafa. Manje phela hamba estradini uyotshela abantu ukuthi ama-trucks must stop doing what they are doing. Tshela bona laba bakho, kuzokusinda abantu abaningi emgwaqeni. It is our responsibilities as leaders ukuthi sibe neqiniso where we are seated. As long as i-government yethu does not agree and take accountability, angeke siye ndawo. Siyoxoxa o-foreigners kuze kuyoba silwe sodwa, kanti asiliswa yithi, siliswa yibo. Yebo, yes. Siliswa yibo. Gcine sekukhona nabantu ababasupportayo, even bona laba Uyayibona-ke leyo nto leyo, uyayibona. Abanye sebaney'ngane nabo and stuff. Hey. Eish. Sekugcwele yonke indawo, asisakhoni ukwenza Thatha lutho. ama-citizenship through abosisi bethu, abanye abasilahlayo abosisi bethu. Eyi nabo, nkosi yami, eyi nabo ngalokufuna umendo. Hayi, babakhokhela. Angisho, yabona kunale program le engenile manje ethi bayakhokha uthi mawushadile uyabhala laphana and then bese kukhishwa R100 every month. Oh, Ukhokhele. yes. Babakhokhela ukuthi ngiboleka isibongo lapho. Yizwe igovernment yethu ithini manje? Ithi government yethu, mina wena Dlamini songathatha isibongo senkosikazi yakho. Eish. Wakabani inkosikazi wakho? WakwaDube. Cabanga nje mfana, sowushiya uDlamini, sowuDube. Eish. Yabo lento iphambene nokukholwa le. Hayi, lento lena ayingeke, iphambene nokukholwa lento ezwa labantu. Hayi khona, hayi ngeke. Ihambele. Yimi enginganayo manje. Uma icabanga indoda engangawo nje seyihambile bese yongena laphana kaDube laphana, iphela ifaka amaphinifa. Shuthi wena manje sowuzwa kaDube. Ba-accommodate umbhedo, bachubeka ba-accommodate umbhedo lo bawenzayo. We can't afford to see that. Kumosha thina, simoshela abantwana bethu. Yiko fanele ukuthi si-challenge i-government yethu. Dlamini, ake sivoteni right. Mama, siyabonga kakhulu. La ekhaya ngizanga as i-journalist. Okay. Asiyona i-journalist. At least. Kodwa ngize as nami umzalwane, ngizokhuluma nomzalwane okuyipolitiki, okuyine space of ipolitiki, just ukwazi ukuthi ube nezinto osifundisa zona as abazalwane, ukusibonisa zona as abazalwane. Siyabonga kakhulu, mama. Mhlawumbe nje your last words, nanoku emphasize nombukeli lapha ekhaya ekuthenini ukuthi ahambe ayovota. I would say mawulibele ukhula in life, you start to realize ukuthi impilo yakho yakhelwe ebantwini and therefore they must go and vote, bese basiza nalaba abangavoti ukuthi baba encourage emasontweni to go and vote, ngoba if they don't vote, basikhosta, bakhosta thina esifuna ukwenza into right. If they vote right, basiza ukuthi sikhona ukuthi siba represent kulo mbhedo okhona noma kulezi zinto ezinhle ezikhona, sizichubekise, la kungase kuhle khona silungise. So sicela lokho, nokuthi futhi ukuma kwami kwenziwa ile recognition engiyithole kuma South Africans. And then I started to realize that I'm sitting with those awards of South Africans appreciating me, kodwa angiphumeli ngaphandle and help youth yethu. Where I'm seated now, I'm seated as a born again Christian. Kupolitiki, I'm doing it for youth yethu, abantwana bethu. Dlamini, do you know ukuthi ngoJanuary wonke umuntu ongaphansi kwami kapolitiki uyafasta? Anginandaba ukuthi ukholwaphi, anginandaba ukuthi ukholwani. 21 days sithandaza sonke. Uyabona ukuthi kuyenza ukuthi ngempela ngibona ukuthi uJesu wakhuluma amanye amagama, wathi abantu abalimele yilaba abalapha ngaphandle. Abafarisi bathi ungayi kubo. UJesu wathi abantu abafuna ukuphila yilaba abangakamazi uNkulunkulu, and irresponsibility yethu abantu abakholwayo. Wathi uJesu, "Hambani niyokwenza abafundi." Azange athi hambani niyokwenza imasonto anabantu abayi-2000, bese nithi nginamasonto abantu abayi-2, nama-members abo abantu abawu-2000. Uthe hambani nenze. Nenza abafundi, and masiyokwenza abafundi, ngibabone batransforma phambi kwami abantwana, ngibona abantu basindiswa, ngibona abantwana basindiswa. Namhlanje on Sunday sesenza ilink, sisonta live, hayi for abazalwane, for the same comrades. That for me, Dlamini, says it all, and therefore because of that reason I'll continue to do that, because uNkulunkulu has proven to us in the Old Testament ukuthi bonke abantu that were in power were in power because of i-calling kaNkulunkulu, belwela ukuthi abantu bakhululeke. Akekho nebani inkosi engibonile engene nje yahlala ilwiswa abantu, yalwa nezizwe, yanqoba, yabekwa, yamela uNkulunkulu. Ngaloko ke, Dlamini, ngithi mina uma uNkulunkulu athi, "You are after my own heart," it is when you stand up and say, "Let me go and change the lives of the people that the world think ukuthi they will not change." That keeps me going. Manje if ngibona a comrade aphakamisa izandla, atshintshe ukwenza. Mama, siyabonga mama kakhulu. Thank you so much, mama, for allowing us to come here, mama. Siyabonga kakhulu, kusho lukhulu lokho kuthina. More especially siphila in a very cruel time la khona abantu bakwazi ukwenza noma yini. So siyabonga nje mama ukuthi ukwazi ukusethemba ukuthi sikwazi ukufika lapha kuwena. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. But before we close, mama, it is in my heart before we go, since this is a Christian platform, each and every show that we do, we make sure that we pray and then we We submit everything that we are doing ezandleni zikaNkulunkulu. So kuwukubonga nje mama, nasekuthenini ukuthi nabazalwane bonke abasibukele lapha emakhaya babe nayo lento yokubona ukubaluleka kokuthi bakwazi ukuzi-engage ey'ntweni ey'fana namavoti. Heavenly Father, we thank Baba, you egameni in the likaJesu name Kristu of Jesus Christ. waseNazaretha. We thank you, Lord. UnguNkulunkulu Ngegama ongaguquki. likaJesu. UbuNkulunkulu Siyabonga, bakho Nkosi, bumile Nkulunkulu njalo. onamandla onke. UnguNkulunkulu onamandla. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. UnguNkulunkulu okhululayo Sibonga Baba, impela. Nkulunkulu wethu oyingcwele. Baba, ukusenzela kuzo zonke leli izingcindezi thuba. esinazo We emhlabeni, pray, Nkulunkulu wethu ngiyakhuleka oyingcwele, Nkosi ukuthi abantu masithole bakho i-chance ukuthi besibukile, Nkulunkulu sikwazi onamandla, ukuthi sivote. ezizweni zonke, Khulekela ezindaweni ukuthi zonke, abantwana bakho egameni baphume likaJesu Kristu bayokwenza waseNazaretha. umsebenzi wokuthi We sikhululeke. pray, oh Father, Izingcindezi as you zethu set your ziyokhulunywa people free from ngokuthi all sikhulule different ngokuvota. bondages. In Baba, the ngiyakhuleka name of ukuthi Jesus usize Christ, usifihle, Nkulunkulu wethu usiphe oyingcwele, we ukuhlakanipha, proclaim the spirit of liberty ikakhulukazi in the sime name of Jesus sikwazi Christ. Baba wethu ungumqali oyingcwele, nomphelelisi wokukholwa kwethu. ababophekile ezingqondweni, Baba, emoyeni, siyabonga ukuthi wena ezinhliziyweni, uzosenzela izinto ezinhle. Nkulunkulu wethu oyingcwele, we pray, UnguNkulunkulu Nkulunkulu onama-plans wethu amahle onamandla, nge-country yethu. Nkulunkulu wethu oyingcwele, ngegama Angeke likaJesu wasilahla. Kristu Awuguqulwa waseNazaretha, izimo Baba wethu onamandla, ze-economy. awuhluleki, Awuguqulwa awuhlulwa Nkulunkulu yilutho. onamandla wonke amaranda Ngegama wayo likaJesu navukayo. Kristu Kodwa wena uhlezi waseNazaretha, Baba unguNkulunkulu. wethu oyingcwele, siyabonga, Elithi izwi lakho siyathandaza uzosikhulula ngomusa ngempela, wakho, Nkulunkulu wethu ngoba onamandla, thina sikhululekile. egameni likaJesu Kristu Baba, ngiyakhuleka ukuthi waseNazaretha. uvuse abantwana bakho Ushilo ezwini lakho abakholwayo wathi uma indodana yomuntu ukuthi bayosimela inikhulula, yonke indawo Nkulunkulu wethu ephalamende. oyingcwele uthe, if the Son Abantwana of Man bakho set you abakholwayo free, bayosimela we are free kumapolitiki indeed. ukuthi sikwazi Sikhululekile ukukhululeka. impela egameni Baba, likaJesu siyabonga le Kristu thuba lokuthi usiphe waseNazaretha. impilo Through your blood, oh nokuthi God, we namhlanje thank you, sivikelekile Nkulunkulu wethu ngenxa yomusa oyingcwele, wakho. egameni likaJesu Kristu Sibonga ukuthi uNkulunkulu waseNazaretha. usiphe uJesu Irandi lehla lenyuka kodwa ukuthi ube kunegazi, uyena Nkulunkulu wethu osikhululayo. oyingcwele, that shall never Baba, lose siyabonga its ukuthi power. sikhululekile In the impela. name of Jesus Christ. Wasilanda Baba wethu oyingcwele, emajukujukwini ukuthi sikwazi siyabonga, ukukumela. Nkulunkulu wethu onamandla onke. Namhlanje sibabaza Yelula sikhuluma isandla igama sakho lakho phezu ukuthi kwaloyana naloyana ngaphandle kwakho egameni akekho likaJesu uNkulunkulu Kristu umuntu ongasikhulula. waseNazaretha. Siyakubonga, Baba, siyakhuleka Nkosi, ukuthi kuseza wona lawo siyakudumisa. mavuto Ngegama ama-LGE. likaJesu Kristu Sikhulekela ukuthi waseNazaretha. kube nokuthula eSouth Sikhulekela, Baba Africa, wethu oyingcwele, kungabi Nkulunkulu, nezimpi. ukuphepha uNkulunkulu onamandla egameni wonke kubo likaJesu wonke egameni Kristu likaJesu Kristu waseNazaretha. waseNazaretha. Nkulunkulu wethu oyingcwele, Baba, sikhulekela nabo bonke siyathandaza. abantu abathi Awukho bayakwazi, umhlabathi, Nkulunkulu wethu oyingcwele, abasasifihlile Nkulunkulu onamandla, ngokukholwa. sithi awukho umhlaba, there is no Khulekela ukuthi soil, Nkosi Nkulunkulu mabavele wethu oyingcwele, bahambe bayoshumayela oyophuza igazi labantwana ukuthi bakho. abantwana bakho bakhululeke Egameni likaJesu Kristu ezandleni waseNazaretha, zomubi, siyala sime esikhaleni ezandleni Nkulunkulu zomuntu wethu oyingcwele, obanikeza Nkulunkulu wethu ukuthula. oyingcwele, awukho umhlabathi Bakhululeke oyophuza Nkulunkulu igazi onamandla labantwana wonke bakho. kuSathane. Siyala Nkulunkulu wethu Nkulunkulu oyingcwele, onamandla wonke ngegama ubakhulule ukuthi likaJesu bafinyelele izidingo zenhliziyo waseNazaretha, zabo. omubi siyamhlulekisa Baba, ngikhulekela emicabangweni ukuthi yakhe. kusukela namhlanje abantwana Ngegama bakho likaJesu Kristu abazwile waseNazaretha. la kule Oh recording Lord God, we thank ukuthi you. uvule iminyango Nkulunkulu Nkulunkulu onamandla wonke, egameni likaJesu uvala iminyango Kristu engabafanelanga, waseNazaretha. uvule iminyango We thank you, ebafanele, Lord God. ngoba Nkulunkulu unguNkulunkulu oyingcwele. oyisibusiso Egameni manda likaJesu. boshiyakhaya, Siyabonga, unguNkulunkulu Baba. obusisayo, In the name of Jesus. angeke wahlulwa In the yithi name of sibalwa, Jesus. In ngoba the name unguNkulunkulu of owazi Jesus. nonwele In the lethu. name of Jesus. Baba, ngikhulekela In ukuthi the abantwana name bakho of bafinyelele Jesus. izidingo In the zenhliziyo name of zabo. Jesus. Baba, Baba wethu oyingcwele, baphakamise, siyabonga, uvule Nkosi. amabhizinisi wabo Nkulunkulu wethu abavalekile, onamandla, ngegama uvule imisebenzi likaJesu. kulabo abadinga We imisebenzi. pray, mighty God, Nababandla Nkulunkulu Nkulunkulu onamandla more ukuwabuyisela esimeni opportunities, ngomva more kwe-COVID. opportunities. In the Nkulunkulu name onamandla of wonke Baba, Jesus. siyakubonga ukuthi wena unguNkulunkulu Siyabonga, omuhle. Baba. Nkulunkulu onamandla wonke, sikhulekela ukuthi usigcine esandleni sakho. Thumhlabelelo unguNkulunkulu wethu, unguNkulunkulu owubaba wethu. Hamba nathi Nkulunkulu, size singene ezulwini, ungashiyi endleleni. Sikhulekela ukuthi usembathise inkazimulo yakho mihla namalanga. Sikhulekela ukuthi usihambise ngomoya oyingcwele njalo. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu onamandla wonke sishumayele iqiniso ngemihla namalanga. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu onamandla wonke ufihle ukukholwa, Uvuse lo mlilo owawukhona uNkulunkulu Egameni likaJesu. kubafundi obawabizile Nkosi Siyabonga, enamandla Nkosi. wonke. Sifuza ibandla In the leliyaqala name of labusiswa Jesus. sikwazi ukushumayela Siyabonga, ngesibindi. Nkosi. Baba, siyalibonga ithuba elihle Ngegama kangaka. likaJesu. Busisa abantwana bakho uDlamini Thank you, nomkakhe, Jesus ubafihle endleleni basazobuphuma, Egameni likaJesu ubanikeza Kristu. amandla, Yes, Lord. ubaphe ukuhlakanipha ngale platform Ngegama likaJesu. ukuthi kwenzeke intando yakho, ngoba uNkulunkulu Ngegama likaJesu. uhlala esihlalweni sakho sobukhosi njalo. In the name of Egameni Jesus. kaJesu Kristu waseNazaretha, Baba, siyabonga uNkulunkulu omuhle. Sikhulekele ukuthi nabafundisi bonke basikhulekele kuma position esinawo, ukuthi inkosi enamandla, Nkosi, senze umsebenzi wakho Yes, Lord. ngokwentando kaNkulunkulu nangoba ubungcwele njalo, in the mighty name of Jesus, amen. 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 Thank you so much, Mama. Siyabonga, Siyabonga Dlamini. kakhulu, Mama, siyabonga kakhulu, Mama. Siyabonga, Thank you so baba. much. Bazalwane, sibonge kakhulu. Asibone laphana eMkhombane eThekwini ngomhla ka-2, sizobe silaphana eMkhombane Hall, and nangomhla ka-31 October sizobe silaphana eDlamini Multipurpose Hall, eSoweto. And don't forget, every Friday and every Fridays and Mondays siyahlangana ebusuku, siyathandaza kuyitamadela buthongo. Please do join us ngo-11:55 ebusuku. uNkulunkulu makanibusise, anigcine, anifihle nonke lapha emakhaya. God bless you. Amen. Amen.